Muhle uNkulunkulu nanamuhla kusihlwa. Wethembekile, haleluya. Asumhlabeleli kuhlala kuye kumnandzi ngoba kunekuphila lokugula phakadze. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Ngingumake Nyoni. Haleluya bathandekayo. Isindisiwe ngengadi yaJesu. Haleluya. Ngidawuthanda ngikuqala ngekhalalisela. Moya ongcwele lokhona phakathi kwethu. Haleluya. Ngibe senginibingelela nonke ngekwetigaba tenu. Haleluya bathandekayo. Ngibingelele nebatali bethu eNkosini noma bangekho phakathi kwethu kodwa siyazi ukuthi ngamoya bakhona. Haleluya bakanye nathi. Haleluya bantwele. Haleluya bathandekayo. Ngingumake lomthandzako uNkulunkulu. Haleluya. Angesabi ukusho ukuthi ngisindisiwe ngiyakholwa. Haleluya bantwele. Kade sisakhula sisese Sunday school besifundiswa sitshelwe ukuthi uma ufika nje futhi ngiyambingelela bazalwane egameni likaJesu. Bazalwane ngiyakuthanda uNkulunkulu ngisindisiwe ngiyakholwa. Bese sikhuluma lokho singaku-understand ukuthi lokusindziswa ube sokuyedlula uyakholwa kusho ukuthi haleluya bathandekayo ngalamafishane ngathi shiya tono ngiyasenyanya sono haleluya bathandekayo umthandazo wami imihla nemalanga yokuthi ngihambe endleleni yaNkulunkulu ngingasoleli indzawo haleluya bantwele kuliqiniso lokuthi umuntu vele udalwa ngekwesono haleluya bathandekayo kodwa uNkulunkulu wethu losithandzako uyasithethelela haleluya bathandekayo uyasihlanta kuto tonke akukhathalekile ukuthi tinjani akukhathalekile ukuthi sidabuye simancikancika sinjani kodwa yena uyasinakelela haleluya bathandekayo uyatithethelela tonke haleluya bathandekayo ube sowuqala impilo lensha haleluya bathandekayo kulapho-ke lobe sowuniketwa khona ligama lelisha haleluya bantwele ave kubuhlungu kuhamba usenalela gama lelidzala mangabe bebakubita ngeligama nje lelithe pheceleti usahamba ngaphansi kwalelo gama kanti uNkulunkulu wethu uyasiniketa emagama lamasha ebazalwane haleluya asinikete emagama lamasha sibe sesihambe sibusiswe haleluya bathandekayo haleluya bantwele likhona livi laNkulunkulu nanamuhla angithi lithi lelivi asifunze lona ngato tonke tikhatsi sibe sesizindla ngalo haleluya bathandekayo haleluya bantwele akukhathalekile ukuthi umbiko ungawuva nini haleluya kuyapita lokuthi uthi mawutshelwa ukuthi seyihlasele thatha tikhali uyohlasela yebo uye ube nako lokufuna ukuthi inkosi yami laphilandvulela njani haleluya bathandekayo kodwa nasekunjalo suke sekunjalo haleluya bantwele khona livi laNkulunkulu nanamuhla kusihlwa simbonge nje uNkulunkulu ngalilonke ngekutidzela nishiye konke nite nitokuva livi laNkulunkulu haleluya bathandekayo kuletikhatsi lesesiphila kuto bantu abalifuni livi laNkulunkulu kufaka abazalwane ekhatsi haleluya haleluya bathandekayo bayeta abazalwane enkonzweni betele nje Nkosi yami kutobhaza betele lokuthi kwateke lokuthi hey Nkosi yami solo ngingumntwana walapho haleluya bathandekayo ngalamanye amagama sowatokhumbuta nje ukuthi hey ningangicishi kulawo mabhuku haleluya bathandekayo kanti phela kubhalwe emabhukwini aseShalom angeke kuze kukusile lokhu kugcoba ubhalwa emabhukwini angale ngenhla haleluya bathandekayo asithandazeleni ukuthi emagama ethu abe nabhaliwe encwadini yekuphila haleluya bathandekayo ngicela ukufuna ubufakazi bami encwadini yaMatthew chapter 24 Matthew chapter 24 la ufunda nje kafishane la verse 32 la kuthi khona sifundo ngesihlahla semkhiwa Matthew chapter 4 verse 32 asenifunze sifundo ngesihlahla semkhiwa ngesikhathi emagala aso advumba nemacembe ahluma niyaye nati ukuthi lihlobo selijudana kanjalo-ke nani nanibona konke lokhu kwenteka nibokwati ukuthi sekusedvute ngasemnyango ngicinisile ngithi kini lesitukulwane ngeke sendlule kungakenteki konke lokhu. Lizulu nemhlaba kuyakwedlula, kodwa emavi ami wona angeke endlule. Haleluya bathandekayo, haleluya bangcwele. Njengoba sisibona sihlahla semkhiwa masidvuma nemacembe aso ahluma, siye sisho ukuthi hhayi lihlobo selithutane. Haleluya bathandekayo. Kanjalo-ke nanyalo letikhatsi lesesiphila kuto nangale ndlela lesesiphila ngayo nje, kumele sibe sesiyabona lokuthi kubuya kwaNkulunkulu sekusedvutane, kubuya kwaJesu, ngoba nguJesu lotawubuya. Haleluya bathandekayo. Kubuya kwakhe sekusedvute. Haleluya bathandekayo. Masibona nje sifa lapha nalapha live likhungatela, sibona sekucala kwentiwa tintfo letingazange setike tenteke. Batamvumela labaphule itolo, laba labafana bangavuka bangafike bamangale kakhulu kuthi hawu, impilo seyashintsha yaba njena. Haleluya bathandekayo. Konke lokho kuyakhombisa ukuthi Jesu sowusemnyango. Haleluya bathandekayo. Uthi ngicinisile ngithi kini, lesitukulwane ngeke sendlule kungakenteki konke lokhu. Le generation lakhuluma ngayo lapha kule generation yethu. Haleluya bathandekayo. Uthi angeke sendlule konke lokhu kungakenteki. Lokusho ukuthi kubuya kwenkosi sekusedvute. Haleluya bathandekayo. Lizulu nemhlaba kuyakwedlula, kodwa emavi ami wona angeke endlule. Haleluya bathandekayo. Uye uthi labanye uyakhuluma ngaNkulunkulu noma uyakhuluma ngaJesu, ubeva bathi hayi wena usalandzela le history, usalandzela lento lebhalwe phansi. Haleluya bathandekayo. Kuyevisa lebuhlungu, bakhona abantu la ngaphandle labangamfuni uNkulunkulu, labangamfuni futhi ngetinhlitiyo tabo. Mawuthi uyakhuluma ngaNkulunkulu, angazi ukuthi kwentakalani latimpilweni tabo. Haleluya bathandekayo. Sine group ngale ngasemakhayeni lapho khona sikhulumisa khona tindzaba tekwakha umgwaco. Haleluya bathandekayo. Uye Nkosi yami make Nxumalo atihluphe afaka poste lapha egroupini tindzaba taNkulunkulu. Haleluya. Kodwa kuba nemzalwane lophendvula vele aphahluke abheke le. Haleluya bathandekayo. Kuze kuvisane lebuhlungu, uze uthi ushayela lamanye amalungu ekomidi uthi siyacela make Ndwandwe asimkhokheli la groupini. Haleluya. Ingoba make Nxumalo khona lesigodlo lasinyakalisako lapho mzalwane. Haleluya bathandekayo. Ngiyati lokuthi sitawufika sikhathi lapho latawuba khona nendlala, lapho layakukhumbula make Nxumalo, afise ukuthi hey Nkosi yami, ngibiteleni make Nxumalo atomane angibeke tandla. Haleluya bathandekayo. Ngale ndlela abantu labangamfuni ngayo uNkulunkulu, kodwa nje lokumnandzi kuthi uNkulunkulu ukhona. Haleluya bathandekayo. Siwabonile amandla akhe. Haleluya bathandekayo. Niyembembele ebuhlungu labasengakaze babonakala bahamba naNkulunkulu, bawabone amandla akhe. Yebazalwane, uNkulunkulu ukhona, uyaphathana futhi ngesandla sakhe. Haleluya bathandekayo. Liyefika ngalesinye isikhathi impilo ihlanekele, ngingasho njalo. Uyathi wena uyiplane ukuthi iya le, ibese iyagucuka yona seyithatha yayo i-direction. Haleluya bathandekayo. Uze utithole sokuthi kodwa lo Nkulunkulu ukhona yini? Ukhona. Haleluya bathandekayo. Uyayilalela imithandazo, ayiphendvule. Thina sihlupha ngalokho ukuthi sibe sesiva ngathi uNkulunkulu ngathi ngabe sowuvele uyaphendula masinyane, ngathi ngakuthi nje mawuthi Nkosi ngicela naba, vele athi gadla. Unesikhathi sakhe uNkulunkulu. Haleluya. Timing yaNkulunkulu angeke size siyicondze, angeke futhi size siyati. Haleluya bathandekayo. Kodwa nje lokusalako, uNkulunkulu uyayilalela imithandazo ayiphendvule, futhi ukhona. Haleluya bathandekayo. Ingakathi umhlabeleli ungena nathi nasempini, asincobele, aphume nathi. Haleluya bathandekayo. Siye sihlaselwe mihla yonke. Ngalesinye isikhathi ngize ngithi ngabe nakangake uNkulunkulu athi nje kuyethu akuvulele lokuthi ihlekelele muni lebe kumele ikwendakalele, kodwa yena waphakamisa sandla sakhe wakuvikela. Haleluya bathandekayo. Mina lokuthi nje nanamuhla asimkhonteni uNkulunkulu, sethembe yena yedwa. Haleluya bathandekayo. Livi lanamuhla sitalitfola encwadzini yaMatewu, Matthew chapter 25. Matthew chapter 25. Ngitawuba mfishane bazalwane, Nkosi yami. Kwatise Nkosi yami ukuthi singene nakulenye inkonzo. Haleluya. Leyo nkonzo iyinkonzo lesiphilisayo. Haleluya bathandekayo. Thina labanye siyayibona imiphumela yenkonzo yokuzila. Inemandla. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Siyakuvela kumnanzi bekubeka konke eceleni. Silambele uNkulunkulu, sifune uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngoba uthi evini lakhe naningilambele, naningifuna ngokweqiniso, ngitawutholakala. Haleluya bathandekayo. Asibukeni kafishane encwadzini yaMatewu, Matthew chapter 25. Sitawucala kufundza kuverse 31 siye sifike kuverse 46. Tawucela usifundzele make sifundza Matthew chapter 25 from verses 31 sigcine lapha kuverse 46. Matthew chapter 25 verse 31. Sihloko sithi ukwehlulelwa kokugcina. Indvodzana yemuntu nayita ngenkhatimulo yayo netingilozi tayo tonkhe, iyawuhlala esihlalweni sayo sebukhosi. Tonkhe tive temhlaba tiyawubutselwa embikwayo. Iyawubehlukanisa labanye kulabanye, njengemelusi ehlukanisa timvu netimbuti. Iyawumisa timvu ngesekudla sayo, netimbuti ngesancele. Lapho-ke iNkhosi iyawutsi kulabo labangesekudla sayo, Wotani, nine lenibusiswe nguBabe, wotani nitewudla lifa lembuso lenawulungiselelwa seloku kwasekelwa umhlaba. Ngobe ngangilambile, nangipha kudla, ngangomile, nanginatsisa, ngangisihambi, nangemukela emitini yenu, ngangingcunu, nangigcokisa, ngangigula, nangivakashela, ngangisejele, neta kimi. Labo labalungile bayawumbuta batsi, Nkhosi, kunini lapho sakubona khona ulambile sakupha kudla, nome womile sakunatsisa? Sakubona nini usihambi sakwemukela emitini yetfu, nome ungcunu sakwembatsisa? Sakubona nini ugula, nome usejele sakuvakashela? INkhosi iyawubaphendvula itsi, Ngicinisile ngitsi kini, konkhe loku lenanikwenta kulomunye walabanaketfu labancane, nanikwenta kimi. Iyawutsi kulaba labangesancele, Khweshani kimi, nine labacalekisiwe, niye emlilweni waphakadze lolungiselwe Sathane netingilosi takhe. Ngobe ngangilambile, kodvwa aningiphanga kudla, ngangomile, aninginatsisanga, ngangisihambi, kodvwa aningingenisanga emitini yenu, ngangingcunu, kodvwa aningigcokisanga, ngangigula, ngangisejele, kodvwa aningivakashelanga. Bayakumbuta batsi, Nkhosi, sakubona nini ulambile, nome womile, nome usihambi, nome ungcunu, nome ugula, nome usejele, sangete sakusita? INkhosi iyawubaphendvula itsi, Ngicinisile ngitsi kini, Loko lenanikwenta kulomunye walaba labancane, anikwentanga kimi. Labo-ke bayawuhamba baye ekujezisweni kwaphakadze, kodvwa labalungile bayawubuya ekuphileni kwaphakadze. Haleluya, sicela sibusiseke livi manje. Liphilile Babe Moya Longcwele, nakusihlwa siyalemukela ngokukholwa Nkosi, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngalo Babe wetfu Longcwele silungisise Nkosi, ngalo Babe wetfu Longcwele sivule Babe emehlo amamoya, kuze Babe siticondze letikhatsi, kuze Babe sihlale silungele Babe wetfu Longcwele nekubuya kwakho, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Yima nemntfwana wakho Nkosi, bambe Babe ngesandla sakho sangesekudla, chubeke Babe nekumphakamisa ngetikhatsi tonkhe, wendlule Babe umvikele Nkulunkulu, tsite wena Nkulunkulu wetfu longcwele uyakumphakamisa Nkosi angete akhutjwa nekukhutjwa endleleni. Babe siyabonga Nkosi uthando lwakho olungaka lolubonakalisa kithi emalanga nemalanga ngegama likaJesu Kristu. Amen. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Sithi lesihloko kwehlulelwa kwekugcina. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Simbonge uNkulunkulu naba Nkosi yami nebantu labadzala labasala basibukile nabangekho bantu labadzala ngale sebakhona. Haleluya bathandekayo. Uye uthi na ukhuluma bangekho bantu labadzala uye ube nako lokuthi eyi ungathi ngiyafathuda nje. Haleluya bathandekayo. Kodwa nasebakhona abantu labadzala ube sowuba nesibinjalo ube soyaqala uyagcina gcina. Haleluya bathandekayo. Sibonge Nkosi yami sebafikile. Haleluya bangcwele. Bonke namake masilela sowukhona. Haleluya bathandekayo. Haleluya bangcwele. Sibuke ngafishane lo verse 31. Uthi indvodzana yemuntu nayita ngenkhatimulo yayo netingelosi tayo tonke iyawuhlala esihlalweni sayo sebukhosi. Haleluya bathandekayo. Iyawuhlala esihlalweni sayo sebukhosi. Haleluya bathandekayo. Njengoba sathi ukuthi lizulu lisihlalo sebukhosi saNkulunkulu bese kuthi umhlabathi kuba senabelo sakhe setinyawo takhe. Haleluya bathandekayo. Iyawuhlala ke la sihlalweni sayo sebukhosi njengoba iyinkosi iyinkulu. Haleluya bathandekayo. Yaze yahlala lapha kulesihlalo sayo tabe kukhombisa lokuthi kumatima. Haleluya bathandekayo. Ngoba imali ihlale mahala yaze yahlala suke sekukhona lokumele kwenteke. Haleluya bathandekayo. Athi verse 32 tonke tive temhlaba tiyawubuthelwa embi kwayo. Haleluya bathandekayo. Tive tonke temhlaba tiyawubuthelwa embi kwayo. Haleluya. Akunendzaba ukuthi wasiphi sive, akunendzaba ukuthi lo mhlaba lophila kuwo bowungubani noma bowuyini. Haleluya bathandekayo. Tive temhlaba taze tabuthelwa phambi kwayo kutawube sekude urecognize sikhundla sakho lonaso ngala. Haleluya bathandekayo. Itabe seyinye lehlele esihlalweni sebukhosi. Haleluya bathandekayo. Kuyawube sekuNkulunkulu ucobo lwakhe. Haleluya. Lithi leli livi laNkulunkulu iyawubehlukanisa labanye kulabanye. Haleluya bathandekayo. Lokho uyatibuta ukuthi ngabe itabe seyibehlukanisa kanjani? Mhlawumbe itabe seyisehlukanisa ngema-families ethu yini noma itabe seyisehlukanisa ngegender yethu yini? Cha, itabe ingasehlukanisi kanjalo. Haleluya bathandekayo. Ifamily yakho utabe sowungathi nekwati ukuthi leya ifamily yakho. Haleluya bathandekayo. Mangabe nje wena uhamba lenye indlela nemyeni wakho ahamba lenye indlela nalabanye abantwana bahamba lenye indlela, kulokwehlukaniswa lokho kusenekwenteka nitfolakale ningekho esichemeni sinye. Haleluya bathandekayo. Selekwenteka nitfolakale nisetichemeni letehlukene. Haleluya bantwene. Haleluya bathandekayo. Lokho kuyawudeterminwa ngimisebenzi yakho loyendile usesengada. Haleluya. Lichubeke lithi njengemelusi ehlukanisa timvu netimbuti. Haleluya bathandekayo. Angeke imvu nembuti uze ukuvalele esibayeni sinye ukuthi kutawulala kanye kanye. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwene. Siyayati imbuti inema characteristics ayo nje. Haleluya bathandekayo. Langathi athanda kuba wild. Haleluya bantwene. Wani inemsindo iphele ukubhonsa unnecessary iphele ukukhala imemede. Haleluya bathandekayo. Inaleliphunga lelibi. Haleluya bantwene. Injalo nje. Haleluya bathandekayo. Imbuti ayiva mawungakathathi litshe wayijikijela. Haleluya. Angeke nje uzuyithi ngetanti gadze titawuhamba. Inemoya nje wokuba stubborn. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwene. Inalomoyana wabo nje webumbuti ngisho njalo. Haleluya bathandekayo. On the other hand kunemvu. Haleluya bathandekayo. Imvu siyazazi siyayazi ukuthi isilwane lesi very humble. Ilungile ite nemsindo ayitholakali imbuti inje imvu ikhala unnecessary. Imvu naye suthi itilalela phansi ithule. Haleluya. Kodwa imvu uyithola mina imbuti uyithola ibelokhu ijamaza utibuza utibute ukuthi ilambile yini. Haleluya bathandekayo. Ngala ngase ngakulesinye isandla imvu ke yona itilalela phansi ithula ithi dvu. Haleluya. Imvu kuloyo mzuzu umelusi wayo uhamba embila lide indlela. Haleluya. Ibe seyiyamlandzela, sibe seyiyamlandzela. Haleluya. Nakafika umholi wetimvu ema, letimvu tiyema ngoba tiyati lokuthi angeke timendlule ngoba kufuna mhlawumbe kunengodi la ngembili. Haleluya bathandekayo. Kodwa imbuti inhlanhlatheka uthi uma uthatha ibhekele uyibone nayo iyongena emgwaqweni. Haleluya bathandekayo. Izinto ithole seyishayiswa nayi-truck. Haleluya bantwini. Haleluya bathandekayo. Malithi ke leli vile ngikhulala uNkulunkulu iyawumisa timvu ngesekudla sayo netimbuti ngesenxele. Haleluya bathandekayo. Already lama signs ekuthi imvu ingesekudla, imbuti ingesenxele, sevele kuyayicedza yonke indzaba. Haleluya bathandekayo. Kuyasho ke lokuthi labanye bantu bathabe bafananiswa naletimbuti, bathabe bangesenxele. Labanye bathabe bafananiswa naletimvu, bathabe bangesekudla. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Lapho ke inkosi iyawuthi kulabo labangesekudla sayo, wotani nina nibusiswe nguBaba, wotani nitewudla lifa lembuso lenawulungiselwa seloku kwasekelwa umhlaba. Haleluya bathandekayo. Ngalamafishane emagama labangasesandleni sekudla tabe kusho ukuthi laba uNkulunkulu labemukela ngekuthi balungile. Haleluya bathandekayo. Batabe bangilaba lababusisiwe uNkulunkulu. Haleluya. Kutabe kungilaba lethile liyefika livi laNkulunkulu balemukela babe sebayalenda. Haleluya bathandekayo. Liqhubeka lithi livi ngobe ngangilambile nangipha kudla, ngangomile nanginathisa, ngangisihambi nangemukela emitini yenu, ngangindunu nangigcokisa, ngangigula nangivakashela, ngangisejele netakini. Haleluya bathandekayo. Nemisebenzi lena uNkulunkulu layibhekile layigadzile kithi ukuze sitokhona kufinyelela kuba kuletimvu letitakuma ngesandla sekudla. Haleluya bathandekayo. Kade ukuthi sibanakelele labanye. Haleluya bathandekayo. Liyethile sithi sisho semaSwati, sisu semhambi singangengingila yenyoni. Sisho ukuthi lesisho angeke umuntu lo sihambi abe sowufike sowubutha konke. Haleluya bathandekayo. Tawudla nje lokho lomphakele kona, abonge futhi appreciate. Haleluya bathandekayo. Ngalamafishane lithi leli vila uNkulunkulu asifunze ukunakekela abantu. Haleluya bathandekayo. Lize liyabekisa lithi ngobe ngangilambile nangipha kudla, ngangomile nanginathisa. Haleluya bathandekayo. Angeke uze umnathise umuntu lovele angaboni, unathisa nawe lowomile. Haleluya bathandekayo. Indlela umuntu ke longayenda utokhona kumnathisa, hamba uyele ehlane lakhona khona uyokulanza ngelivi laNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Utokhona kumondla, tokhona kumnathisa. Haleluya bathandekayo. Ungani nangasesele ehlathini suke amanaphanapha, suke angakagcoki. Haleluya. Suke lokhu lakugcokile sekuvithikile ngalesinye isikhathi. Haleluya bathandekayo. Lapho ke laba labasuke basengakatani naNkulunkulu, labasuke bangakaladi livi laNkulunkulu. Haleluya. Wena ngalokuthi ubondle indlela lotabondla ngayo kulokuya lehlathini, uye uyobabida, uye uyobasibane kubo, ube kukhanya. Haleluya bathandekayo. Ube soyabathatha uyabaletha endlini yaNkulunkulu. Haleluya. Iqhubeke lithi ngangindunu nangigcokisa, ngangigula nangivakashela, ngangisejele netakini. Haleluya bathandekayo. Thina labakholwako angathi lokuthi ngingaze ngiyibeke njani lento. Masibona umuntu nje lo wenta tintfo letinengekako noma losoni, siye sibe lula nalokuthi sibe sesiyamahlulela. Haleluya bathandekayo. Kube sekuba lukhuni nalokuthi sitholakale sithi associate naye, siye sive ngathi lokhu lakwentako utawuze asithelele. Haleluya bathandekayo. Kani ke labantu labo ngithi kanye lalabasidingako. Haleluya bathandekayo. Ngibeka insayeya nje omunye nangamunye ukuthi asesiphumeni sithathe intagila sihambe siyodingela timvu taNkulunkulu. Kathe uNkulunkulu ukuthi silanze timvu takhe lekutakuthi ngalelinye ilanga nasahlele esihlalweni sakhe sebukhosi atithatha atotibeka ngasesandleni sakhe sekudla. Haleluya bathandekayo. Kungumsebenzi wethu sonke ngamunye nangamunye. Haleluya bathandekayo. Athi lo verse 37 laba labalungile Bayakumbuta bathi, Nkhosi, kunini lapho sakubona khona ulambile sakupha kudla, nome womile sakunathisa? Akubona nini usihambi sakwemukela emitini yetfu, nome ungcunu sakwembatsisa? Sakubona nini ugula, nome usejele sakuvakashela? Haleluya bathandekayo. Lemisentshetana lemincane lesiyentako lenganakeki kuNkulunkulu mikhulu kakhulu. Haleluya bathandekayo. Yenteka ngalesinye isikhathi akuthintse uNkulunkulu ngekuthi yenta intfo. Haleluya bathandekayo. Athi lasekakuthintsile noma uthole ukuthi utawuthi khokha uyonika namuya. Haleluya bathandekayo. Thina-ke ngekwethu siye sibe nako lokuthi iyinkosi mina kumfikele yebazalwane ngiyazi lokuthi wonke umuntu kuyamfikela. Haleluya bathandekayo, akuqali ngami. Haleluya bathandekayo. Uyakhuluma nami umoya uthi thatha nayi imali nayi uyoyiniketa umzalwane lo ngusibani bani. Ngibe nalokuthi ha enkosi lena ngaka hey ngibona ngathi iningi kakhulu. Uyathi ngiyikhokhe ngithi nangiyikhokha ngiyigoce kahle ngilungiselele ukuyifaka esipatshini. Athi eh eh lesa sipatshini lesuke iyakho leyo ibeke eceleni akusiyo yakho leyo ngilena lokumele uyoyiniketa lo mzalwane. Ngibe sengiba nalokuthi eyi uyathi inkosi yami asengimane ngiyigiye ngimane ngithenge naku nanaku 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 lokungazuthi kuyaphatheka. Wathi uNkulunkulu cha akusiyo yakho ithathe uyomniketa hamba omniketa yona hhayi lokhu losocabanga kutentela kona. Ngathi awu yenkosi mina ngitente imali yapetroli uyangathi ukuthi ngiyasebenza ngisebentela khashane. Ngathi thola ngiyigoqile nje kahle ngayifaka lapha emotweni sente enkonzweni. Nasifika enkonzweni eyi enkonzweni yabo enkonzweni yangemgcibelo. Nasenkonzweni yangemgcibelo asukume make Mkhwanazi nasekucedze kufundvwa livi. Uyathi emagama lafike wawakhuluma bekungazuthi ukhuluma nami. Haleluya bathandekayo. Wakhuluma emagama lathi make Mkhwanazi asewubonge ubonge nawo lowakuthandazela lesolo kungendeki. Salubonga nje uNkulunkulu ugcwalise kubonga nje uthi sekwentekile. Haleluya bathandekayo. Bakhuluma ngendzaba yokuthi uNkulunkulu uye asithinze athi asele nawo thina sisithole senaletinhlitiyo tiba lukhuni. Haleluya bathandekayo. Uyathi ngavuma amen lomkhulu ngihleli lapha ngathi inkosi waze wangilapha. Uyathi ke sengiyayikhulula ngekuthula le mali nangemusa lovela kuwe. Haleluya Nkulunkulu. Haleluya bazalwane. Mina lokuthi nje uNkulunkulu unetindlela takhe tekukhuluma nathi. Haleluya bathandekayo. Selekwenteka khulumela kuwe ulithatha kancane lelivi lingabi lelingena kahle ngalesinye isikhathi ufake ama-question marks futhi. Haleluya. Kodwa-ke uNkulunkulu ngiyazi lokuthi siye sifike isikhathi lapho khona kashicilela khona afake isitembu. Haleluya. Wasifaka isitembu ngeva ngikhululeka ngiba nokuthula lokukhulu. Haleluya bathandekayo. Mina nokuthi nje nanamuhla asimethembeni uNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Aqhubeke lo verse 4 lo verse 41 athi verse 41 iyawuthi kulaba labangasenxele khweshani kimi nina labaqalekisiwe niye emlilweni waphakadze lolungiselwe Sathane netingilosi takhe. Haleluya bathandekayo. Uyeva ukuthi kuletimbuti kutawuthiwa haleluya bathandekayo. Timbuti titawuyiswa ekulahlweni kwangunaphakadze. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Mina lokuthi namuhla kusihlwa asitihleleni sitipositioneni singatibeki la esigabeni sekuba timbuti. Haleluya bathandekayo. uNkulunkulu sifuna sonke sibe timvu. Haleluya bathandekayo. Asitipositioneni. Haleluya bathandekayo. Kukithi lokukhethela uthi wena ukhetha kuba imbuti noma ukhetha kuba yimvu. Haleluya bathandekayo. Qhubeka livi laNkulunkulu lithi laba lahlwele Emlilweni kuba nekukhala nekugedla kwematinyo busuku nemini. Haleluya bathandekayo. Labangala etimvini baba nekujabula busuku nemini. Haleluya bathandekayo. Bahlale badumisa bona. Haleluya bantwini. Abe sothi ke lo verse 42 ngoba ngangilambile kodwa aningiphanga kudla, ngangomile aninginathisanga, ngangisihambi kodwa aningingenisanga emitini yenu, ngangindunu kodwa aningigcokisanga, ngangigula ngangisejele kodwa aningivakashelanga. Haleluya bathandekayo. Lokhu kutabe kutinfo lesingakakhoni kutenta njengebazalwane. Haleluya bathandekayo. Kutabe kutinfo lesisesisaphila tasehlula. Haleluya bathandekayo. Yebo bona ngalesinye isikhathi siye sehluleke, ingako njalo nasithandaza sibothi sithethelele emacala ethu. Haleluya bathandekayo. Ingako ukuthi ngasisihlambulule imihla nemalanga kuNkulunkulu. Haleluya bathandekayo. Ngoba liyasho livi laNkulunkulu ukuthi emabala ayawungcolisa umoya wethu. Haleluya bathandekayo. Kodwa uNkulunkulu uyawahlanda, uyasihlanda kubo. Haleluya. Akabuki ukuthi nayo itolo bowubhucimcela itolo nasekuseni nanyalo. Haleluya bathandekayo. Uyasihlanda kubo konke. Haleluya bathandekayo. Lithi ke nathi ke verse 44 bayakumbuta bathi Nkosi sakubona nini ulambile nome womile nome usihambi nome ungcunu nome ugula nome usejele sangeke sakusita. Inkosi iyakubaphendula ithi ngicinisile ngithi kini lokho leningakwentanga kulomunye walaba labancane anikwentanga kimi. Haleluya bathandekayo. Lokuhle lesingakwenti ebantwini suke singakwenti naNkulunkulu ucobo lwakhe. Haleluya bathandekayo. Lokusho ukuthi ngalamanye amagama lokubi lesikwenta ebantwini sikwenta kuNkulunkulu ucobo lwakhe. Haleluya bathandekayo. Ingakho ke ngale tento leti sitatitfola silahlwa. Haleluya bathandekayo. Mina lokuthi nje kafishane asitifundziseni kunakekelana. Haleluya bantwini. Kunakekela lomunye akusiko ukuthi uze ukhokhe imali umnike noma ukhokhe tintfo letinengi. Haleluya bathandekayo. Lokumhambela nje lokumvusela. Haleluya bathandekayo. Noma ningafika ekhaya nihlale phasi akhokhe i-glass of water akunike yona ninathe nihleli ecasini lapha phasi esihlahla. Haleluya bathandekayo. Akusho ukuthi sekumele nje nifike ningene nihlale kulama-couch lazinjani njani ayokhokha abo-fried chicken nabozibani. Haleluya bantwini. Lawo manti nje latawufika wakhokhe akunathise wona nihlale phasi khulume livi laNkulunkulu. Haleluya bantwini. Ningakhulumi tindzaba telive letinganamsebenzi. Tindzaba telive atisitani ngalutho. Khulume tindzaba taNkulunkulu. Khombise nje ukumnakekela. Lomunye umuntu uye afise ukukhuluma. Haleluya bathandekayo. Kodwa bathi uyaphuma abe nalokuthi uthawubhoboka kubani. Lokuye kuye afune nemthandazo. Lokuvela nje futhi mzalwane asithandaze. Ukhulu kona lo mshiya akhekile amhlophe nke nangekhathi. Haleluya bathandekayo. Asifundzeni kunakekelana. Haleluya bantwini. Ngiye ngimbonge uNkulunkulu njalo utokufaka kunali ibandla lesinakekelana khona. Ngiyathi ukuthi kuleli bandla leli siyanakekelana. Sithe futhi nema-groups ukuthi sekunabhuti isimanga ne-team yakhe. Haleluya bathandekayo. Wahleke ukuthi hayi laba ke kunabalandzela make mazibuko la. Mawubona make mazibuko emena kozibanje ungasondzeli lapha umuntu awubuya sokulimele. Haleluya bathandekayo. Ngiye ngimbonge uNkulunkulu ngimbongele lokho. Ngiye futhi ngifune lokuthi lo moya loyo asiwandziseni muhle. Haleluya bathandekayo. Ngiyababona nabo make basesitsheni bayimbumba nabo babumbene. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Mangabe sihlangene siyinfo yinye sithi angeke sikhone usibhidla. Haleluya. Futhi mase sita sitha nemoya waso lomubi sawusheshe sisibone sibe sesiyasephuya. Haleluya bathandekayo. Sibe sesiyajumpa sesiyakhwesha kithi. Haleluya bantwini. Athi verse 46 labo ke bayawuhamba baye ekujezisweni kwaphakadze kodwa labalungile bayabuya ekuphileni kwaphakadze. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwini. Uthi umbuto wami namuhla kusihlwa kodwa wena ngabe uyisiphi silwane? Kuleti letimbili silesetishiwe. Kunemvu, kunembuti. Haleluya bathandekayo. Imvu ingesekudla, imbuti ingesencele. Haleluya bathandekayo. Nginalokuthi nje namuhla kusihlwa iposition ubuke lapho kutakukhonsa khona mawuhleli khona. Haleluya bathandekayo. Mawukhetha kuba imbuti akulungile i-choice yakho. Utabe wena kusho ukuthi vele awufuni ukuphila lokuguna phakathi. Haleluya bathandekayo. Haleluya bantwele. Kodwa ke mawukhetha kuba yimvu utabe kusho ukuthi leli phakadze uyalilangatelela. Haleluya bathandekayo. Asikhombiseni imisebenzi, sikhombiseni imithelo letinhle. Haleluya bantwele. Njengoba lisho livi laNkulunkulu lithi thine lesesikholwako sikukhanya. Angeke uthathe isibani usibeke ngaphansi kwetafula, kodwa sibeke ngetulu kwetafula sitokhanyisela bonke bantu. Haleluya bathandekayo. Mhlawumbe sesiyabadosa futhi badonswe lokukhanya nalabantu emnyameni. Haleluya bathandekayo. Ubobuka inyoka, inyoka lapho kukhanya khona iyasondzela. Uma suke seyidiniwe kuhlala lehlathini. Haleluya bathandekayo. Nathi ke laba labalahlekile labazula letigangeni bangadonswa badonswe lokukhanya lokulakithi. Haleluya bathandekayo. Nginalokuthi nje nanamuhla asitibekeni endzaweni lefanele. Haleluya bathandekayo. Kunemhlabeleli lethu wangithatha wangibeka endzabeni endzaweni lebanti. Nginalokuthi nathi nanamuhla asiphakameni, siphakameleni endzaweni lebanti. Haleluya bathandekayo.